Mlalelo Khoza FM lolu hlelo nethulelwa lapha ke udokotela Malela Phezulu olapha ke ngokwesintu kakhulukazi abantu abaningi uphinde futhi akhiqize namakhambi alapha ke izifihlo kwehlukene kakhulukazi ukulapha ngokwesintu. Ngalokuchitha isikhathi sikubingelele dokotela sikumukele emsakazweni uKhoza FM. Kuyintokozo sokuphinde futhi sibe nawe lapha ehlelweni. Sibingelele emsakazi nabalaleli emakhaya nakuthina kuyintokozo kakhulu siphinde sibe ndawonye la emsakazweni. Siyathokoza. Mhlawumbe dokotela ngabe ninawo na ama-product noma imikhiqizo esiza kwezothando? Kakhulu umsakazi sinawo ama-product esiwathemba kakhulukazi khona ekuthiwa uthando oluvuthayo. Le product yona ehamba kakhulu isebenza kubantu besifazane isebenza nakubantu besilisa. Senzela ukuthi abantu mabesothandweni bakwazi ukuthi babambisane kahle kuyiwe phambili noma befuna ukwakha kuba ukuthi ikiyabasebenzela angabe khona umuntu obuye ashone eceleni emsakazi noma ngabe umuntu akasondli ekhaya akasanakekeli ekhaya uyanakekela aqonde makuthiwa kusebenzisa lama products asetshenziswa futhi ngendlela enhle awanayo le ndlela yokudlisa abantu but ukuthi sakhe imizi sibaphilisa abantu. Sichazele kabanzi lapha ke ngesihlanzi lapha ke sedlozi nokuthi ke sisebenza kanjani siza kanjani umlaleli ekhaya. Ihlanzi samadlozi khehla lami kuyimpande nami engayiphiwa yikhehla ngangikade ngiphume ekuthwaseni nakhona ngithwasile ngase umuntu wangiphendukela ethi uyangithwasisa yasiyangifundisa ikhehla sengibuye ukuthi no ungabovele ukuthi makukhulunywa kuthiwa phuma uhambe othwasa noma wenza into ethize bese uyayo ungcono usebenzise lempande ke ibizwa ngesihlanzi samadlozi khehla iyabasiza abantu abaningi namhlanje abantu bathwasa bonke emhlabeni iningi labo kodwa bagcina bengasebenzi abanye babona izinto eziningi imbono ethize yedlozi uthola ukuthi leyo nto ayibasebenzeli bagcina beyothwasa kanti kuhle ukuthi asebenzise isihlanzi samadlozi ukuze ahlukaniseke ukuthi unalo idlozi noma kanalo ngoba omunye akufanele athwasele umuntu owengasekho adlule kuleyo nto yena bese eqhubeka nempilo yakhe kuvuleka izinto so siyasiza kakhulu umuntu besisebenzisa. Dokotela impela bakhona abantu abahlale bekhala lapha kukhona okhala kumanje ethi walahlekelwe isithandwa sakhe imuphi ngempela umkhiqizo ongomsiza ukuze lo dali wakhe asecisha sembiza ngeX kuphela ubu-X abuyele kuye. Ikhona into enjalo khehla sesisebenze kakhulu leyo nto induku nje sisebenzise kakhulu yokuba sikwazi ukuthi sibuyise umuntu kakhulukazi ngisho omama abaganile uthola ukuthi ubaba usondlale ngaphesheya useqonywe izingane ezincane thina siyakwazi ukuthi abuyiselwe ngendlela efanele kusetshenziswe leli khambi akazodliswa kodwa kuzosetshenzwa nje kahle ukuthi abuyele ekhaya isithunzi sasekhaya sibe sihle nothando lube luhle ekhaya. Kahle dokotela nazi insizwa zikhala lapha sengazi ukuthi sekunesimo somoya phezulu indlala ibangula ka dokotela namba umama bekhala ngendlala kuningi abantu abakhala ngakho umsiza kanjani ongasafinyelele egoli nomuntu nje othi msakazi ngibulawa oBP oshukela induku yami kayisasebenzi noma sekhala ngendlala ekhaya ngoba nendlala ibangulaka vele uyambona umuntu thina esiganiwe uyambona segqishazela ukuthi angisengisebenza kakhulu angisale sithola isikhathi sakhe so siyakwazi ukuthi umuntu ayithole ikhona induku enjalo yeyinsizwa okuyiyona esibanika yona abantu bakwazi ukuthi babuyele esimeni sabo bababe ngobaba baphelele. Dokotela sesiya ngasemaphethelweni ngizwela ukuthi engazuthi nizokeni ukuthi ukuphuma nihambe endaweni ezihlukahlukene kodwa ke kuhle ukuthi ubakhumbuze abantu nizohambela kuphi ukuze bathole imikhiqizo nanokuthi ubanikeze inombolo nokuthi uma befisa ukuthi bambone umkhulu dokotela bambona kuphi. Ngicabanga ukuthi kulolu hambo baxoxa ngendaba ye-specialist ne-special kakhulukazi kule mkhiqizo kade siyithinta sinathi special kuyona half price yonke kule nyanga yamagugu kwenyanga yethu singama-Afrika so sithe sinikele ukuze sakhe imizi ngendlela efanele kunenduku ke enye shoda umsakazi yokuthi umuntu mefuna ukukhuphula ibhizinisi noma ngayinhlanhla yakhe ngaphandle kwesithwalo singamsiza thina akwazi ukuthi akhuphule kahle ngethonga lakhe not ngokuthwala kube ukuthi umuntu uyaphumelela kuloko. Imininingwane otholakala kuyona bakhumbuza abantu mhlambe bakulandele nakunkundla zokuxhumana. Sikhona nje la emakethe opposite nePhoenix Rank ikhona ujwayelani sikhona isitolo sethu lapho nasemntuba ngasemabhenki enzansi emabhenki ikhona ibuilding elapho okuyiyona ekusetshenzelwa kuyona ne-office lama Dr. Malala Phezulu kuphinde kube no TikTok Dr. Malala Phezulu Facebook kanjalo no YouTube
Inamba esitholakala kuyona ukuze basithole ithi 079 484 7116. Asiphinde. 079 484 7116. Babe ngatholi kuyona khona u 063 646 1833. 063 646 1833. Izona inamba basithola kuzona ukuze bathole ukusizakala.